Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike i-video, ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani na? Wenzela ukuthi-ke ngaso sonke isikhathi mangifaka i-video kule channel, wena-ke bese-ke uthola i-notification, then bese uyangena kwi-video ngokushesha uyayibuka. Zikwi-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lutrenda ngalolo suku. Ingane zakwethu laphaya emgaqweni u-R23 laphana-ke eMpumalanga sekwenzeke ingozi enyandisa igazi ngendlela isimanga. Kuthiwa-ke lapha kushayisene-ke iy'moto-ke ey'mbili, iveni kanjalo-ke nemoto encane. Okubuhlungu kakhulu kuthiwa-ke abantu-ke imiphefumulo yabo idlulile. Udrayiva wemoto encane bekowesifazane, kuthiwa-ke ushe wanqonqa. Kanjalo-ke nabesilisa bebesevenini nabo ngokunjalo kuthiwa-ke bashe banqonqa. Indaba-ke ezibuhlungu lezo esithi dudu kubona-ke laba abadlulelwe imiphefumulo yabo. Make sure ukuthi-ke uyayilike i-video, uyasubscribe kwi-channel la kwi-Trend TV. Sohlezi sikhona sikulethela-ke indaba etrendayo usuku nosuku. Kwamanje ngivumele-ke ngithi-ke nje siphinde sihlangabezane ngokuzayo.